Ah, kusho ukuthi kwahamba-ke ubhuti wami uthe uma wafika eThekwini wafica impilo ingafani nasemakhaya. Okay. Wafica nje ubhuti wami impilo ihluke kakhulu. Bese hawu eThekwini impilo iyashesha. Kanti emakhaya ukuze ukuthi ube right kumele ulandele usebenze ufuze nje lento abengayazi-ke yena Nkosi yami ngoba ujambandla kanti nokukhula kwasekhaya bespoil because izinto ey'ningi nje besizenzelwa besingakwazi ukuthi na sizenzele. So kwafika kuyena kule point yokuthi futhi wayiqala nje sakudlala lento athi na manje mntase mase ngiqhamuke nemoto la ungathini. Uthi mina hawu nje nami ngiyamphendula roughly ngithi mina hawu qhamuka nemoto ithatha phela phela usebenza kwakase umsebenzi o-right engathi ngaqhamuka noma owanikeza laba abanye ukuthi na sengathi usehlela ndawo thizeni. Ngibone nami ukuthi engathi sekushube ngempela-ke manje sekuyashuba. Mase besilandelana kude. Kucaca ukuthi umqondo kumele ngibe nawo manje ukuthi na ngikhanda iplan manje nami ukuthi ngiyomnikela kumaphoyisa ukuthi na awambophi ukuze ngisave impilo yakhe because ngiyabona ukuthi impilo yakhe ayisekho right. Bamfuna left and right. Kusho ukuthi ngihambe-ke ngimnikele kumaphoyiseni. Siyabingelela babukele emakhaya. Igama lami nguLondiwe Nxumalo aka uMazwide. Siyabonga ukuthi uhlezi usijoyina uzobukela uhlelo lethu namhlanje esilibiza ngokuthi iMzansi Reality Stories. Anesihloko sithi Life After Dark. Babukele siyabonga kakhulu-ke ngama-comment enu futhi siyathembisa ukuthi siware sive ngothando sizoshintsha. Thank you for ukungamukela nokungithanda. Babukeli-ke uhlelo lethu lu-sponsored by u-EasyBet. So namhlanje sivakashele-ke la e-studio sethu uSisinontsikelelo. Siyakubingelela. Yebo sabona sisami njani? Ngisaphila ninjani? Siyaphila. Sisi ngiyacela ukuthi usixoxele ukuthi uSisinontsikelelo ubani uvelaphi? Alright, ngiyabonga ithuba. uNontsikelelo wakaMthethwa uvele eMnambithi. Untokazi nje ekhulele khona eMnambithi, khuliswa u-anti nomfowabo. Oh, okay, siyakwamukela kohlelweni lethu la kaMzansi Reality Stories la sisikhona Life After Dark. Siyacela ukuthi usixoxele ukuthi kungani usibhalele. Yebo ngiyabonga ithuba. Ukuze ngize ngibhalele uMzansi reality show ukuthi kunokuthi kunobhuti wami bengikhula naye. Sikhuliswa u-anti soba-2. So masikhula kusho ukuthi-ke ubhuti wami u-anti emadlula emhlabeni sezala eThekwini. Ubhuti wami egcina esengene ey'nkingeni-ke zokuthi angene kuma-drugs abe-drugs dealer. So that's why ngike ngabhalela uMzansi. Oh, okay. So ngicela nje usithathe usibeke esithombeni. Uqale kuqaleni usitshela ukuthi kwenzakala kanjani ungena kanjani ubhuti kulento. Okay, basazi. Ubhuti wami saqala la inkinga. Sobabili sakhuliswa u-anti. Sashonela abazali boba-2 nje bashona ngendlela ezahlukene but sasebancane. So sakhuliswa u-anti, sasikhuliswa u-anti sabadala njengoba sesikhulile nje. Anti bewumuntu obesithanda kakhulu, esiphethe kahle, enza sure ngaso sonke isikhathi ukuthi sihlezi si-right empilweni. Kungekho nje sishoda ngakho even ekhaya, esikoleni yonke into ihamba kahle. Manje qhubeka-ke isikhathi u-anti-ke wadlula emhlabeni. Makadlula u-anti emhlabeni sesifana njengey'ntandane-ke futhi again round 2. Okay. Ngadecide mina ukuthi since u-anti engasekho bekuyena obenza yonke into ekhaya yini ezohlalisa emakhaya. Ngathi no ngihambe ngeThekwini ngiyozama amatoho nami njengabanye abantu ngibabona ukuthi bahamba bozama amatoho. Ngathi uma ngifika kushuthi nobafo abona ukuthi no sengingedwa ekhaya nami athi ngihambe ngilandele usister lami seThekwini sabe sahlala eThekwini. Ayikwamnandi impilo yaflowa-ke sakhohle nje ukuthi okay u-anti akasekho. Kushuthi kwahamba-ke ubhuti wami uthe uma wafika eThekwini wafica impilo ingafani nasemakhaya. Okay. Wafica nje ubhuti wami impilo ihluke kakhulu. Bese hawu eThekwini impilo iyashesha. Kanti emakhaya ukuze ukuthi ube right kumele ulandele usebenze ufuze nje lento abengayazi-ke yena Nkosi yami ngoba ujambandla kanti nokukhula kwasekhaya bespoil because izinto ey'ningi nje besizenzelwa besingakwazi ukuthi na sizenzele. So kwafika kuyena kule point yokuthi futhi wayiqala nje sakudlala lento athi na manje mntase mase ngiqhamuke nemoto la ungathini.
Ngithi mina hawu nje nami ngiyamphendula roughly ngithi mina hawu qhamuka nemoto ithatha phela phela usebenza kwekase umsebenzi o-right engathi ngaqhamuka nemoto. Ngathi hawu uma ngingene nje nawo ngeke uzojabule mfethu ngithi mina hayi ngeke ngize ngijabule ngijabuliswe ukuthi unemoto ngikwazi ukuthi usebenza. Hayi yabo lezi zinto lezi uyayixoxa nje. Anginaki mina ukuthi na lento iyaphi. Hayi kuqhubeka isikhathi. Aphinde futhi angi-highlight athi na imake mfethu-ke mase kuthiwa-ke yambona ubhuti wakho kuthiwa uphume ey'ndabeni nje kuthiwa ubhuti wakho ubambe imoto imali ungathini wena. Okay, ngimbuka ngithi indaba nafose ucabange kakhulu, indaba ucabanga izinto ey'le futhi ey'ngasile. Athi hayi ntwana yabo njengekhula kwethu sikhuliswe ngothando ekhaya. Athi hayi wena ntwana wena mfethu hayi yabo uyabhora wena mfethu awufuni ukungena kwi-topic. Yabo anginaki mina ukuthi hawu uchaza ukuthini methi angifuni ukungena kwi-topic. Ngithi mina yazini cause uyangibona nje indlela bengimphendula ngayo. Hayi angikho emqondweni wami lento ukuthi uzogcina ala ngikhona. Hayi kuthi ngesinye isikhathi angitshela ukuthi uyahamba uya eLimpopo. Ngimbuza ukuthi hawu eLimpopo yokwenzani? Athi na uthola umsebenzi eLimpopo. Mase ngithi mina umsebenzi moni lo owuthola eLimpopo ongakaze ngoba ngikaze ngibuza ukuthi uya-apply or something. Athi hayi relax uzobona mangibuya. Hayi okay ngingabi futhi nalento ukuthi okay mfowethu kanjani ahambe ke mahamba nje uya-communicate wenza yonke into. Uma ngabaqhubeka nohambo lwakhe abuye hey ngiyabona impela ukuthi lo muntu unemali like unemali u-right ukuthi kuyafodeka manje ukita thina asamisa ohlala eflatini umsebenzi u-right sisuke la elokushini. Ngithi mina hawu sosuka kanjani elokushini ngoba phela iyona impilo thina esi-affordayo leya la elokushini. Athi hayi wena mfethu wena ufuna ukugcwala sambe sohlala elokushini eflatini benizokhokha mase edrobheni. Ngithi mina uzokhokha ngani cause umsebenzi wakho ngisho ukuthi awukhavini even u20,000 ngenyanga. Avela angihleki athi hayi wena mfethu sekude wena ubona izinto. Hayi okay ngithi mina ngiyayibuza ke manje ukuthi hayi lo mntwana lo uyahamba uyeLimpopo ubuya ngiyabona ngempela nami ukuthi hayibo lo muntu uya-afforda ngempela. Ngiyayibuza ukuthi kodwa akungifikeli ukuthi ubugebengu akungifikeli ukuthi ubugebengu ngempela. Hayi okay ngivuma ukuthi hayi asambeni ke sohlala ke edrobheni sambe ke sokuthola iflat sihlala eflatini. Hayi ila yaqala khona ukucaceleka ukuthi khona umkhoshovu phezulu kwawo. Sekuhleli kuhlebizekile la. Ngaqale ngathola isibhamu. Lo muntu lo uhlala nesibhamu endlini. Phasi ngibe nalokho ukuthi mhlawumbe ufuna i-protect antontoni kuyahamba kuhamba nje ngiyabona la ukuthi sekuphambana abafana la imoto ziyaphambana la kule flat manje. Kuyaphithizela ngise ngiyambuza ukuthi hawu laba bantu laba ohlezi wehlunyuka nabo bathathaphi ithi into yakho. Bese ke yangiconfronta ukuthi hayi sister mina ngeke ngikwazi ukusebenza. Indlela thina mfethu ukuthi uyakhumbula ukuthi yena u-aunty besiphethe kanjani angikhona ukuthi ngizwe ngomlungu. So impilo engidecide ukuthi mina mfethu ngiyiphantele ngalendlela le. Le mali ongibona ngibuye nayo kade ngiyobamba i-heist. Ngithi mina kanjani? Othi mina mfethu sengisigebengu. Hey bo kuyona yonke into oyidecide wadecide nje ukuthi abe isigebengu athi ya ngidecide ukuthi ngibe isigebengu impilo yashesha imnandi. Since ubona mawucabanga wena yini enza ukuthi ngithi asiphumele lokushini sizohlala eTown mawucabanga wena. Bengingathatha mina imali ngithi ngikubuzile nje wathi usuyasebenza. Athi hayi sekutshela iqiniso manje mina sengigenza mina. Ngi-drug dealer mina manje sengidila nezinto mina. Ey ngivitane ngingazi nami ukuthi ngizosithinte kanje. Ngibe confused nami ukuthi okay ngizokwenza kanjani mase kanje yikuphi la ngizombeka ngimbeke khona isithongo ukuthi nomfethu asiyekeni lento phuma kulento angazi nami ngisadidekile ngidideka. Alright ngicela ukuphazamisa sizonke kancane ningadina babukeli angimphazamisi kodwa kumele siye ezitolo babukeli hlala nje unganyakazi thatha amanzi obeke eduzane nawe ngoba ngathi kuningi esisazokuza ngalolu daba unonsikelelo sixoxela ngalo. Ungakhohlwa kuhlelo lethu Mzansi Reality Stories Life After Dark siqhaso EasyBet. Uma ufuna nje ufuna ukuba ingxenye yakhona ngena lapha kwi-comment section yethu uzobona lapha i-link ka-EasyBet noma ungene kwi-promo code ethi Mzansi50 bese uyaregister. Maqeda ukuregister nje bazokupha R50 mabeqeda ukukunika R50 uzobusukwazi nawe ukuthi ube ingxenye ukwazi ukubhetha. Ungahlali hlala phansi unganyakazi
Danko. Sibonga kakhulu ngesupport enisinika yona. Ungakhohlwa ukujoyina u-EasyBet. Kanti ke ukuze ujoyine u-EasyBet, uklikha ilinki kwi-comment section. Uzitholele u-R50 voucher namaspini awu-25. Uzosebenzisa i-promo code ewumzansi 50. Ngibonge kakhulu kunina Mzansi. Thank you. Siyakwamukela mbukele ekhaya kuhlelo lethu uMzansi Reality Stories. La sikhona Life After Dark okuyishow yethu nje ixhaswe u-EasyBet. Siyakwamukela ke mlaleli mbukeli esakhona nodadewethu Sisinontsikelelo. Sisinontsikelelo, ngiyacela ukuthi uqhubeke futhi usixoxele la ugcine khona. Yebo sisi ngiyabonga ithuba. Okay, umfowethu ke ngagcina ke ngivuma ke nami sengamukela nami ukuthi okay. Impilo vele bese ngibona ukuthi isino yabona ukucikizela. Ngagcina sengamukela nami ukuthi okay umfowethu udayisa ama-drugs asiqhubeke nempilo. Sibe right okay. Saqhubeka ke nomfowethu wadayisa nje ama-drugs kwamnandi saba right nje impilo ngabona ukuthi ayi okay no. Siphindela back futhi square ebesiphila khona sikhuliswa u-auntie impilo nje imnandi. Okay. Kwahamba ke lento leyo. Kwafika kulesigaba sokuthi ke since uwazi nawe sesami ukuthi uma ngabe udayisa ama-drugs kuba khona lento abathi imizila ukuthi na awungeni la uyangena la ungakhona ukudayisa la awukhona ukudayisa la. So ubhuti wami ulenhlobo ke nenhlanhla Nkosi yami. Ngalendlela ukuthi yena ubesenabantu bakhe nje angazi kwamina nami bese ngazi ukuthi okay umfowethu umshikashika wakhe uyawuqhubeka ngempela uqhubeka futhi bese nabantu bakhe abathenga kuyena abaziwayo nje ukuthi abakhe. Okay kuthe kusanjalo ke nje ku right Nkosi yami ku right shame. Kwafika kulesigaba sokuthi oza kwabo sebeqala ukubanga ke manje ukuthi na engazi ukuthi use overdose ke manje usenza worse because manje sebelahlekelwa ama client nabo since kufike yena. Okay uma kusanjalo ke angitshele futhi ukuthi emfethu ngiyashuba manje izinto ayihambi kahle ngicela ukuthi na ngihambe ngenza izinto zokuthi na laba bantu laba bangangilwisi ngimvumele futhi nami ezimfethu ngimeseka. Kodwa ke lokho sisakusizanga mvuqa amanga akusizanga waqhubeka wadayisa. Kwafika esigabeni sokuthi ke bamlwise ukuthi na manje phela asenama client ethini wena usuthatha ama client wonke sekuhlezi nje la kubusy ke manje kuyaphithizela bafuna ukuthi na aphume kulento njani bafuna ukumbulala. Okay. So mangabe sebengena kule stage ukuthi bafuna ukumbulala bese kuba yimina engimesekayo ukuthi no because akuzukuba right awucabangeni ukuthi uyodayisa kwenye indawo ngimshintshe indawo la ngemsuse la sivumelana ukuthi uyasuka la uyothola enye indawo nje kunamahontsha ke bona ke baze nami since bese ngibazi namabanye njengobhuti wakhe sambe ke ngithola indawo yokuthi adayiseke lapho kwafika kwashuba ngempela ngilapho bese befuna ukumbulala like serious befuna ukumbulala benza nje yabo ngibona nami ukuthi okay impilo yabhuti wami manje isinzima and kumele ukuthi ngimeseke umfowethu because since singenzile ukuthi singasebenzi siphila ngayo le mali yama drugs mengabe edayisile kumele kube right la endlini yonke into kumele i-affordeke and ne rent isho phezulu. So kumele ukuthi adayisa aqhubeke since seqalile sekuyinto kwamina engi-enjoyayo ukuthi imali yashesha easy. Okay kube ukuthi umfowethu bamlwisa kugcina ukuthi ngempela sebefuna ukumbulala bese ngithi mina asithuthe sihambe sohlala kwenye indawo ukuze singayitholi sisinenkinga ngoba manje ngibona ukuthi sebezombulala ngempela bamfuna left and right. Okay masithutha lapho sihlale kube right angazi noma khona nowasho ukuthi noma wanikeza laba abanye ukuthi nasengazi usehlala ndawo thizeni ngibone nami ukuthi engathi sekushube ngempela ke manje sekuyashuba mase besilandelana kude caca ukuthi umqondo kumele ngibe nawo manje ukuthi na ngikhanda iplan manje nami ukuthi ngiyomnikela kumaphoyisa ukuthi na
awambophi ukuze ngiseve impilo yakhe because ngiyabona ukuthi impilo yakhe ayisekho right. Bamfuna left and right. Kusho ukuthi ngihambe-ke ngimnikele emaphoyiseni, kube yimina futhi otshela amaphoyisa ukuthi odayisa endaweni ethile azomfica lapho. Because lokho ngikwenzelani, ngiyazi ukuthi na uma ngabe ngizothi ahamba mfune uSmart loya muntu ngabe bamthole. Ukuze bamthole kumele kube yimina okhanda iplan. Nginikeza amaphoyisa yonke i-information ephelele. Since bekade vele ngasekuqaleni amaphoyisa bewabalekela bathi amaphoyisa beba nje bephunyuka bemphethe. Bekuphunya bemphethe. So sekuphoqa ukuthi mina manje ngikhanda uplan ukuthi amaphoyisa nowamthola ambophe because impilo yakhe isengcopheni ngempela. Sebengambulala. Okay. Ngihambe amaphoyisa ngazi ukuthi uzodayisela kuphi kanjani, ngiwatshela amaphoyisa ukuthi no uyodayisa endaweni ethile ngesikhathi esithile nangampela amaphoyisa amfica amthatha ambophe. Okay-ke seboshiwe-ke. Utheme seboshiwe. Ngabona nami ukuthi no impilo-ke manje isithanda ukuba tough. Cause sekumele manje eseboshiwe sekumele manje kube yimina omsizayo ejele. Kube yimina owenza izinto ukuthi adle ntontoni. Kuhamba ngabona ukuthi engazuthi nami-ke manje singahluleka-ke nami ukuthi manje afford indaba yalana bese sihlala khona simuvele khona. Ngibona ukuthi no engazuthi kumele ngiphindele back manje lokushini ukuze sikwazi ukuthi siphile kahle. Hayi ngisithathe leso sinqumo ngiphindele lokushini ngiphinde ngihlale khona. Ngithe mase ngihleli ngibona ukuthi okay lo muntu lo kufanele njalo ngimenzele ukudla izinto nje edingakala ejele kumele ngimsupport. Ngizomsupporta ngani because bengenzela uyena izinto vele. Bengenzela iyona le mali but ngithe mangihlala phansi ngabona ukuthi kunokuthi ngilahlekele impilo yakhe. I rather ukuthi ngilahlekelwe imali. Yeah. So ngadecide ukuthi ngimdayise amaphoyiseni aboshwe ngiyasafarisha-ke manje. Ngasafarisha saphindele lokushini akhokhwake sahlala-ke. Sengizama nami indlela zokuthi-ke manje ngimtholele izinto ukuthi adle akwazi ukuphila naye ngaphakathi. Kwahamba-ke kwabanzima-ke ngagcina nami sengihluleka-ke manje ukuthi ngim-afford. Angisatholi into eningi nami-ke manje sengicabanga ngisho ukuthi ngidayise nami ngomzimba ngoba akusenzeki ngempela. Okay, ngakwenza lokho akungisizanga-ke mina-ke. Kusho ukuthi into nabanikazi bayo. Ngakwenza lokho ngithe ngisathi ngiyacabanga ngiyahlala uma ngimubuza ukuthi since izinto ongasakwazi ukuthi ngikwenzele uzokwenza njani. Athi mfethu into esengizoyenza zodwa ngithathe zona lezi abafethu la ngaphakathi. Ngithi mina uzoyithatha ndlelani athi hayi ngizobona ukuthi ngenza kanjani kodwa khona ngizogcina ngiphumile la. Ngizoyenza imizamo ukuthi ngigcine ngiphumile la. Ngithi mina you right. Azame-ke ngendlela azama ngayo mengabe ngichazela. Shuthi ukuzama kwakhe ugcina esebenzisa izinto zalabo abantu laba. Labantu laba abahlala nabejele aboshwe nabo bagcina sebemjikela. Like sebethi-ke manje since wena uphila thina phela wena usuphila thina. Socela ukuthi ukwazi ukuthi usuyintombi yethu. Hawu kanjani manje? Ethi wena usuzoba intombi yethu awukwazi phela ukuthi ungasebenzisa izinto akwabona khona into yamahhala emhlabeni. Angitsheni leyo nto leyo kube buhlungu ngiyibuza ukuthi na ngizoyimisa kanjani akwenzeka kuhlangana nami la endlini akuhlangani. Kuyabheda ngempela-ke manje. Akuhlangani ngempela angitshela ukuthi hayi no mfethu ungathuki. La engikhona manje sengi-right ngiyahlanganisa. Uthi mina uhlanganisa ndlelani? Athi na mfethu impilo uyazi nawe mfethu iyashintsha. Ishintsha nombani. Ngithi mina uyishintsha ndlelani? Athi na relax mina mfethu. Ngizosurvive as long as wena lapho u-right. Yabo ngihlale nami sengiyahlanganisa-ke manje ngigcine sengidayisela nami-ke ematafuleni. Sengidayisa ukuthi ngikwazi lala ngidlile ngindlale ngibekele amazambane ngidayise. Lamazambane lawo impilo bese ngiphilisela mina ngayo endlini ukuthi ngiphile. Sengihleli ngedwa vele. Hayi ngihlale-ke kanjalo asho ukuthi hayi ngikwazela ukuthola ukuthi. Okay kuhambe kushaya isikhathi sokuthi aphume ejele.
sesifike isikhathi sakhe sokuthi aphume since eyiphile le mpilo le yasejele. Sekufike isikhathi sokuthi aphume nakhona uphuma ngebheyili. Uma ephuma umfethu ngiyambona ukuthi hey, lo muntu lo unokushintsha nje, akuseyena lo muntu lo ophaphile, opheme. So umuntu nje angazi ukuthi akusekho right emqondweni, umqondo wakhe ngathi awusaphelele. Okay, ngimbuza ukuthi imamfethu kanti kwenzakalani ngaphakathi, yini le eyenzakalayo, udla kule nto ade uthi uyayidla udlani. Athi wena mfethu impilo ephila lapha mfethu ngeke uze uyi-understand wena, futhi wena ethekeni usamncane kwashakacisha futhi. Ngithi mina alright-ke ngitshene-ke phela ukuthi yini wayo kanjena, siyalibopha ijele phela wena ngiyakwazi ukuthi unjani. Athi hayi khululeka bangigqiba ukuthi into engizenzi. Mase yangitshena ukuthi hayi wena sister, mina lapha bese ngilala nabantu besilisa. Ngithi mina kanjani? Athi yabo ngoba bengithi kuwena ngi-right, ingoba mina bese ngisebenzisa into zabo, so bese befana nokuthi ngiyintombi kubona. Ngithi mina manje begcina senishayana yini, somshaya yini, sebekushayisisa yini ngocansi. Athi nabe seyimpilo yethu vele lapha ngaphakathi siyalalana vele so because ayikho intombazane ngaphakathi, abafana amantombazane. Ingithuseke lento ukuthi hayibo kanjani, and ngiyambona ukuthi na akekho right, ngiyambona ukuthi umqondo awusadonsi ngendlela. So kulento yakhe uma ngimbona ukuthi na ngempela asekho right, sengidinga manje ukuthi ngithole ukuthi yini engamsiza ngayo kulesimo lesakusona, yini engayenza ukuze abe right. Since nami ngingasebenzi ngingathathi intweni, because njengamanje sengasafana seqaleni, asa-afford lutho. Ngiyafuna ukuthi na ngimsize ukuthi abe right, abuyele esimeni sakhe, imali iyona engasekho. Oh, okay, alright sisi wami. So ngamanye amazwi nidinga into esa-counselling. Sisi wami ngiyayidinga ngampela i-counselling, ngiyayidinga i-counselling, even nami ngiyayidinga i-counselling because izinto esengidlule kuzona seziningi kakhulu. Angisakhoni ukuthi ngibhekane nesimo, sekuningi kakhulu. Since ngisho nje ukuthi umfowethu akekho right, phela akasakwazi ukujola nomuntu wesifazane, usejola nomuntu wesilisa futhi. And vele asho ukuthi akasakhoni ukuthi akasamuzwa umuntu wesilisa wesifazane. No, alright sisi wami. Yini nje ungayitshela mhlawumbe kumuntu obukela ekhaya as an advice, ungabayala uthini mhlawumbe? Indlela engayisho nje kumuntu osekhaya njengamanje obukelayo, kuyasiza ukuthi oqala nje abazali mangabe besakhona kusakhona umuntu okusupportile. Enza sure ukuthi uyacoshisisa kuyena, uyathatha imiyalelo yakhe, ungavumi lento ukuthi utotoseke, because ukutotoseka ikona lokho kwenza ukuthi sigcine senza izinto ezwrong. While mangabe abazali makuthiwa bayadlula emhlabeni thina bese awazi lutho, usugcina usuthatha izinto ezwrong, lezi zinto lezi ezigcina zikufaka enkingeni. Kunokuthi abazali bakho kube kuthiwa besakhona mhlawumbe wafunda isikole waqeda uhamba usebenza, uma usekhaya ungahlali ekhaya, hamba usebenza, hamba ufunda, uqhubeke ufunde ukuze impilo yakho ukwazi ukuyimela wena ngaphandle ukuthi uzocabanga ungena ebugebengweni, ngoba ubugebengu abuyiseli, kunalokho uyaqeda impilo yakho. Siyabonga kakhulu sisi ngestory. Uyizwele-ke nami ubukeli lapha ekhaya istory esikaSisinontsikelelo nobhuti wakhe, izinto abadlule kuzona nokuthi njengamanje sekukanjani. Siyathembisa-ke thina siwuMzansi Reality Stories ukuthi sizozama ngawo kusemandleni ukuthi sibaxhumanise nabantu abenza i-therapy abakhona, ngoba sinabo abantu aba-professional abasebenzisana kanye nathi enza i-therapy. So sibayisa kubona, siphinde futhi senze sure ukuthi senze i-follow up ya 3 months khona sokubona ukuthi umehluko ukhona yini kubona, bayasizakala yini, bayakuthola nokweluleka ngomqondo okuzobenza ukuthi nabo mabeqhubeka beya phambili benze izinqumo eziphusile, baphinde futhi bakwazi ukubuyela kwimpilo enormal. Siyabonga kakhulu-ke mbukeli kuhlelo lethu elithi Life After Dark kuMzansi Reality Stories olusupportwe noluxhaswe u-EasyBet. Sekuyiso-ke leso sikhathi sokuthi mina Mazwide ngithi let me love you and leave you. Danko.